Siyangibingelela nonke balaleli nababukeli. Yizwi leNkosi uJesu Kristu leli ukulalela njengamanje. Lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Ivangeli lombuso wezulu leli elishunyayelwa njengamanje. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezedlulile empilweni yakho wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcoleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izinjumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, kube ngabe lokhu okuzwayo kufundiswa khona, kushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo luka-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nifakazelana ukuthi nidumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba esezulwini ngokusipha leli thuba lamanje sokuba sikwazi ukuhlanganyela silizwe ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe sihola ngesifundiso umoya ongcwele ekhazimulisa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani bangcwele nithatha amaBhayibheli sihambisane ngokungcwele. Amen. Ngibingelele bazalwane. Egameni lenkosi uJesu silokhu sifuna ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu, umninimandla onke. Yena oyinkosi yokuphila, inkosi yabafileyo, inkosi yabonaphakade. Alikho elinye igama esasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu, esivezelwa ngalo ukuthi ukulunga komdali kupheleliswa kuye uJesu. Akekho ongalunga adlule uJesu noma uNkulunkulu, kepha ukulunga okupheleleyo uJesu okunguye oweza emhlabeni ngokwesakhiwo senyama, wagcwalisa ukulunga kwaNkulunkulu ukuze abakholwayo kuye noma abakholwayo kuye bathole ukuphila okuphakade. Ayinabo ubuhlanga, ayinabo ubulili, ukulunga kukamoya akungawo umthetho womuntu, kepha amandla kaNkulunkulu avezwa ngokukholwa
ngenxa yezwi esilamukelayo uma sifundiswa noma sichasiselwa ngale mpilo ekumele siyiphile. Akekho ongcono nomunye, akekho futhi ongcwele nomunye. Sonke siyizoni, sidinga ukulungiswa ngamazwi nangomoya. So uma uthi ufuna ukukholwa kumele uqale wazi amazwi azolungisa inhliziyo yakho engalungile. Uma lithi iBhayibheli makube ukuthi wonke umuntu ngqambimanga kepha uNkulunkulu uyena kuphela oyiqiniso. Okusho ukuthi akekho ongazibonga ngokuphila kwakhe kulomhlaba azincome azikhukhumeze. Ngokuba lokho ozibonga ngakho kuyindlela yakho eya eweni. Kepha ukuzithoba kwakho ufune ukulunga kwaNkulunkulu, yilapho uphakanyiswa khona ngokulunga kukaNkulunkulu. Onginika incwadi yamaRoma sahluko 5 kusukela kuverse 1. Ukuba ukukholwa esinako, sikholwa izinto esingaziboni. Sikholwa ngokuhamba indlela esingayazi, kepha inesiqiniseko egcineni. Leya adapter leya ayishintsha ngazo ayisaphi. Ungaphinde isuse kwamanje ihlala lapha. Leya iyahluka. Sokuyiphindisela. Ngakho-ke uma sisindiswa asisindiselwa ukuba senze ngale ndlela esifisa ngayo noma ngendlela esithanda ngayo. Yebo, siphila umhlabeni uNkulunkulu asakhele wona ongcwele, umhlaba ongcwele. Wasibeka wasibeka kule ndawo siqondise ngokuqondile. Ukuba siphile, ukuba njengoba siphili ukuba sizenzele konke thina. Yakulo mhlaba ukuba siphila kuwona sizenzele bese ngeke sibe nawo umhlaba. Bekumele uNkulunkulu adale izulu nomhlaba ukuze bese eseqedile adale umuntu ngomfanekiso wakhe nakho konke okuphakathi. Wanika umuntu amandla ukuba lo muntu uma esemdalile afike kulo mhlaba azophila ngendlela uNkulunkulu amabele ngayo. Uthe bese emabele wayesemnika umyalelo, lo myalelo ugcina usuyingxenye yomthetho elithi izwi uNkulunkulu wayesemdalile uAdamu wambeka phakathi nensimbi. Wayesemnika umyalelo. Kungokubi khona-ke umthetho ukuthi uma uwenze lokhu uzoba nokuthize. Kwakuwumyalelo nje ohambisana nesigwebo esisodwa sokufa. Ngoba ethi uNkulunkulu uma kwenzeka udla kulo muthi ophakathi nensimbi uyakufa nokufa. uAdamu akabulawanga ukudla, wabulawa ukunganalimi nokuphula umyalelo. Ukuba ukufa bese kuvele kubekiwe phambi kwakhe ukuthi angathinti ukufa. Manje sibhekene nenkinga le
njengoba umpostoli uPawulo ethi umzimba wosizi noma mina umuntu wosizi ubani uyakungikhulula kulo mzimba wokufa na. So udosi-ke lwesono kuthiwa ukufa. Udosi lwesono ukufa. Ukufa kuhambisana nako ukuba nenkani. Inkani iletha ukufa. Ukufa kuholwa inkani. Ngiphinde futhi ngiyichazisise. Ukufa into eseyikhona. Kepha ukufa uyakwazi ukugwema uma kuwukuthi uyakwazi ukulalela wenze okufanele. Ngokuba ukufa into ekhona. Kepha into eholela abantu ekufeni yini? Inkani. Iyona-ke into eholela abantu ekufeni. Uma ngendlela kuthiwa ungahambi leya ndlela ukuba kunokufa. Wena ngenkani yakho uthi ufuna ukukholwa ngokubona uzofa. So ungasakwazi ukuthi uphinde uzotshela abantu ukuthi kuyafiwa. Kuthiwa wayehamba leya ndlela kakuyanga. So izwi lesexwayiso yizwi elinamandla ngokuba yini likhuluma into wena ongenawo amandla ayo ukuyigwema ngaphandle kokuthola isexwayiso. Izwi lesexwayiso yilona elingakusiza ukuthi wena ugweme ukufa. Siya ethuleni sonke. Kepha kuthiwa khona ukuphila okuphakade, khona ukuphila okwesikhashana kwale emhlabeni. Kuthiwa thina siphila emadokodweni. Isho njalo incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 2, sahluko 5. Ikhuluma ngamadokodo kusukela kuverse 1 isiya verse 7. Izozichaza yona beyifunda uBright iveze ukuthi umuntu uyinto ephila isikhathi esingakanani emhlabeni. Incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 5 from verse 7. Ngokuba sihamba ngokukholwa kusukela kuverse 1 kuya ku7. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni, indlu yakuphi? Yasemhlabeni, ashiwo-ke isakhiwo lesi usakha wena, uhlale kusona, ufake umbhede, ufake wardrobe, ufake ifriji, ufake usofa ne-TV nogesi. Cha, kukhulunywa ngesakhiwo sakuphi? Sasemhlabeni esingakhiwanga uwena. Eyidokodo idilizwa. Sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Kunesakhiwo-ke saphakade lesi oyiso njengamanje, lo mzimba oyiwo owesikhashana izowa. Indlu engenziwanga ngezandla. Khona indlu engasakhiwa ngezandla, lo uNkulunkulu kuthiwa wenza umuntu ngezandla zakhe. Eyaphakade. IBhayibheli wamlunga umuntu ngezandla zakhe. Wayesephefumulela kuyena. So manje kunendlu eseyakhiwe ngokomoya ekuthiwa yindlu yokuphila kwaphakade engakhiwanga ngezandla. Indlu leyo eyenziwe uNkulunkulu. Esezulwini. Ikuphi? Esezulwini. Yebo. Ngenxa yalokho siyabubula. Ngakho-ke siyakhala. Silangazelela. Yini esikhalelayo? Thina sesikholwa siyakhala ukuthi leyo mzimba leyo ize isifice. Uma kwenzeka ngifa, ngize ngificwe isikhathi sokufa, lo mzimba ungilindele wokuphila kuphi? Ezulwini, ngokwesakhiwo esingasabhubhiyo. Njengoba uJesu ethi-ke uma sevuswa abantu, kunokuthi kuvuswa abantu abafileyo abayizoni nabangezona izoni abalungileyo. Lithi-ke labo abayizoni abafe beyizoni bazokuvuselwa ukuthi balahlwe, ukulahlwa kwaphakade. Bese kuthi labo abalungileyo bese bekonyeliswa ngomvuzo ukuthi baphile ukulunga eduze kwaNkulunkulu okwaphakade. Ngenxa yalokho siyabubula, silangazelela. Lokhu sikhalelayo thina esikholwayo sikhalela ukuthi ukwelakaniswa, ukuthi nathi sisembathiswe yendlu yethu yasezulwini. Yes sir. Ngokuba sembethe yona. Ngokuba sembethe yona asikufunyanwa sihambaze. Ngokuba uma sembethe yona manje
siyazilungiselela usho njalo umpostoli. Uthi uma sizilungiselela manje ukuphila ngale ndlela efuna ubaba osezulwini, ngeke size sikuthole ukulahlwa. Ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula sisindwa ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa sokuze manje uma ethi sibubula njalo siyakhala. Athi futhi kwenye incwadi yawaMaroma athi-ke sibulawa ubusuku nemini nobusuku lonke ngenxa yakho ukuze sifaniswe nezimvu eziza kuhlala. So le ndlu iyaphila kumele icwelisiswe ihlezi ihlanzekile ngaphakathi ukuze-ke uma sekufika umniniyo ayithole noma seyibhidlize sakha enye isekelo kepha ifice injalo ngoba umnini nje uyobhidlisa nomphelo ngeke azakhe kuyo. ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula sisindwa ngifuna understand lo gama sibubulwa sisindwa. Yini esinda umuntu? Yilo buhlungu benhliziyo nemidlinzo esenhliziyweni nesono esiphila ngaphansi kwaso nomthetho wesindayo nobubi basemhlabeni. Thina sifuna ukulunga lokulunga kaNkulunkulu ongafunwa yizwe lonke. Ukuba njengoba siphila nje usathane usethola intuba lemhlabeni ukuthi akhike inhliziyo zethu zingezwa. So uma umbuso nomkhosi wobumnyama noma isigodlo sikasathane simandla lemhlabeni, kuningi ukukhohlakala sizophila ngaphansi kwabo. Njengabe ukukhishwa kwezisu, njengabe ukuthi bafana baphenduke babe izitabane namantombazane aphenduke abe izitabane, njengabo ubugebengu, ufebe, ukuphinga nenzondo. Into leyo ezondwa usathane uzonda into enhle enokulunga. Usathane ungumqhathi wabantu, usathane ungumqambi wamanga, usathane ungumbulali, usathane ungumkhohlisi. So uma-ke usathane sekusempilweni yakho ufuna ukufaka lo moya noma uyamfaka ngaphansi kwalo moya. Uma ukuthi uphila ngaphansi kwesandla sikasathane awulona inkinga kusathane ngoba uyingxenye yakhe. Indaba iqala lapha sokuqala sokuthi wena usuyambona usathane ukuthi uyamlimaza, uyakhohlisa, uholela ekufeni, bese wena uthi uyathatha ukukhanya ukuphila okulungileyo okuvela kuJesu. Ilapho kuqala khona ube inkinga kusathane. Usathane-ke uyamlwisa. Awukwazi ukuthi uyalwiswa usathane uvele uphile impilo yobusathane. Usathane ukulwisa nalesikhathi wena sowuthatha uJesu ukulwisa kakhulu. Ukuba uma wenza intando yakho usathane uyambusa kanandaba nawe. Kepha wathi uthatha uJesu usathane ukulinga kakhulu. Impi esibhekene nayo impi yokukholwa. Abantu bajwayele ukusho izinto ezingaphezulu kokuhlaziya lezi eziseBhayibhelini. Benze sengazi ukuthi lokho abachazayo kuyisambulo esikhulu. Impi esibhekene nayo impi yokukholwa. Singamakholwa amaningi siphumile endleleni ngokuba yini sesibone ngathi ukukholwa kuyinto engenamsebenzi noma kuyinto elibazisayo. Yebo kunjalo. Kepha imisebenzi esisuke sifuna ukuyenza sisuke sizwa onembeza bethu ukuthi leyo msebenzi leyo iyasibulala. Ayisiletheli ukuthula, ayisiletheli injabulo. Uthi noma sonayo le njabulo yemali, kepha injabulo yokuthula kwaphakade ibe ingekho, ishabalele. Ngakho-ke silwela ukuthi sembathiswe, selekanyiswe ngesakhiwo saphakade kulobuhlungu esibuzwayo. Iyona nto esiyilwelayo. ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula sisindwa ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa ukuze okufayo kugigwe ngokuphila. Uthi asithandi ukwambulwa. Yazi ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba wangipha le nto yakhe angipha yona nami ngeke ngikwazi ukuyichaza.
uthi asithandi ukwambulwa, asithandi ukwambulwa, kepha siyafuna ukubathiswa. Kepha njengokuthi asithandi ukwambulwa, khona uzokwambulwa. Ithi incwadi yaseTesalonika yesibili isahluko 2 verse 8. Lapho-ke uza kwambulwa lowo ongenamthetho. Awuzwe, yabo lento bengizigabakele. Bekumele kube ubani umoya ongcwele owambula lento le ayambulayo. Uthi ngale asithandi ukwambulwa kepha sithanda ukubathiswa. Kwincwadi yaseKorinte, kwincwadi yaseTesalonika uthi-ke ngokuba ukhona ozokwambulwa lowo ongenamthetho, Eyamqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. khona ozokwambulwa lowo ongenamthetho. Thina sinikiwe indlela yokuphila, umthetho kamoya wokukholwa, akuwona umthetho wenyama. Ukuba umthetho wenyama uyabulala, kepha umthetho wokukholwa uyisa ekuphileni. Ngakho-ke uma singafuni ukwambulwa silela ukuthini sibathiswe njalo ngomuntu omusha. Ukuba uma siphendula kumuntu osuke engenakho ukuqonda, engenakho ukuphila, ephila ekufeni, ephila esonweni, ngokuba ukwazi isono kungukufa, nokusenza isono kungukufa. Manje uma incwadi yaseKorinte isivezela ngokufa nedokodo ekumele silembali, ayincwadi akuyona incwadi ongayithatha uyoshumayela ngayo emndelweni noma emngcwabeni wakhe ithemba kubantu elingekho. Kanti abantu ade bengakholwa, abantu abangakholwa, wena uthatha le ncwadi uyoshumayela ngayo. Ungenayo into yokuqala lapho ukuze uthathe iBhayibheli. Ngingathi iBhayibheli incwadi yokuhamba uyifaka noma ikuphi lokho engathi ayangena khona, ukuze wena ubukeke umuhle noma ulethe ithemba lamanga kubantu. Lithi babathembisa uwangala. Uma nabo uqobo bayizigqila. Usho iBhayibheli. Lithi abantu bathembisa abantu uwangala, bafana nemithombo yamanzi. Imithombo yamanzi engenalutho. Bafana nenkungu noma namafu angathi aphethe imvula kepha ahamba nomoya. Lithi bevuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika. Ngemilomo yabo bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika. Bengabanyanyekayo. Abanyanyeki kumina. Ngoba ngisho ngathi angikho ngcwele noma ngcono kunomunye umuntu. Kepha imisebenzi esenzayo iyanyanyeka kumina amandla onke. Lokho ngeke kuze kugike. Akugiki namhlanje noma naphakade. Ukuba yini lithi anazi yini ukuthi abangakholwayo ngeke balidle ifa lomusa kaNkulunkulu. Uma kuwukuthi abantu abangakholwa, mina ngihamba ngaphakathi kwabo ngiyobafundela incwadi zokududuza, kepha uphenduka. Mina ngihlela ngesikhathi labo bantu, ngibanika ithemba elifile. Lithi simele ukuphenduka, simele ukuphenduka, ungamlahli omunye umuntu. Lithi iBhayibheli uma kuwukuthi uKristu usifele, uwawe ukuthi ungalahle omunye umuntu, ngoba nawe umlahlwa wabuyiswa ngomusa. Ingakho kuthiwa ayikho into ongazibonga ngayo. Uma uzibonga zibonga enkosini ukuba uNkulunkulu usizile wakuphendula. Bheka abanye abantu emaceleni abayinyokolodo ubone ngathi ngcwele. Isela lifuna ukwaziswa uJesu liphenduka. Uma lingaphenduki unganinyani. Isifebe noma umahosha uma kuwukuthi uyayenza lento, akanaklahlwa kuwe. Alahlwe yimini umahosha omkhulu owaziwayo, alahlwe yimini isifebe esikhulu esaziwayo. Ekade sifebe sekulaba manje wona usengibona ngathi impilo yami iba ngcono, sengibukela abanye abantu phansi. Ngiyazilahla ngeqobo lwami ukuba ngiyaziphakamisa, sengingene umoya kaSathane wemfakamo ukuze ukhumeze ngizibone ngingcono ngomunye umuntu. Onguyena ngiyancwadi leya yamaroma sahluko 5
Ngokuba thina esisekhona kuleli ntokozo sibubula sisindwa. Incwadi yamaRoma sehluko 5. Ngalokho sesilungisisiwe ngokukholwa. Ngalokho-ke sesilungisisiwe-ke ngokukholwa. Silungisiswe ngani? Ngokukholwa. Silungiswa ngani? Ngokukholwa. Ubani owalungiswa ngokukholwa? U-Abraham. U-Abraham kwafika izwi, wakholwa izwi. So uma kuthiwa ngabe walungisiswa ngokuba kuthiwa wasika ijwabu noma wasoka kuqala noma kuthiwa wakholwa kuqala izwi. Ukusoka nje sekuwuphawu lokuthi ukholiwe. Yayizonto leyo. So nayi incwadi manje seyithini? Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu. Ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ngenkosi yethu uJesu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esikuwo. Manje-ke nayi indaba leyo. uJesu ngokwenyama uyazalwa, kepha ngokamoya waphakathi. Ngokwenyama uyazalwa, ngokomoya waphakathi. So manje naku uJesu uyazalwa ngokwenyama. Indodana-ke sesiyayinikwa-ke manje sizalelwe indodana. Kusukela kusuku lokuqala izibe na-30 years. Iyaqala-ke lapho. Yonke le minyaka le esukela kulo mnyaka asuka ngawo wazalwa ngalo usuku kuze kuyofika kulo suku abhabhathiswa ngalo. Akaze vele ukuthi uJesu wayeseshumayela. Kepha kavele sena-12 years ukuthi uNkulunkulu wayemsapotha ngokuhlakanipha. Wayekhuluma nabameli nodokotela bomthetho ethempelini. Emva kwengabashumayezi wayekhuluma nabo ebabuza futhi. Kepha kuthiwa uqala kokushumayela kwaJesu seyahamba sethi bantu edukani umbuso kaZulu. Useqala ngokuba yini? Usegcwaliswe ngokuNkulunkulu-ke manje umoya kaNkulunkulu sewehlele kuyena. So kuneminyaka emithathu ayishumayelayo uJesu. Ukuba waphila iminyaka kube nomsebenzi ngoba uNkulunkulu wayebekile ukuthi uzogcwalisa umsebenzi wakhe ngesikhathi esifishane. Wakadinga uNkulunkulu ukuthi azaphila isikhathi eside kumuntu kwezobonakalisa amandla akhe cha. Uwenze uJesu ukuthi nje iminyaka emithathu ehleli kuyena agcwalise amandla akhe ngokuthi uJesu uthe seqala ukufundisa lezi. Kwakumele kufike usuku lokufa kuyena khona ezovuka ethuneni ukuze sobona amandla kaNkulunkulu uJesu. Hayi nje ukuthi uJesu kwakumele isikhathi eside noma ukuba awusebenzi noma ukuthi kwakumele akusebenzi. Ukhuluma ngento ekuthiwa manje sesijolo ukuthula kuJesu Kristu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esikuwo. So uJesu ngezo ephila kuyena noma uphila kuyena wakholwa yiwo kwaze kuba sekufeni kwesiphambano lapho kuthiwa wayesenika igama engaphezu amagama onke emhlabeni noma ngaphansi kwezulu ukuze egameni likaJesu Kristu wonke amadolo abenjani aguqe. Yezolo bese kuba inkazimulo usekhazimulisa abantu nje njengoba kukhulisa abantu nje ukhazimula ubaba nje abantu bakubaba kuJesu. Glory to God. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo. Ngakho-ke lento le siyayibonga le ukuthi sithembe inkazimulo kaNkulunkulu. Kepha akusikho lokhu kuphela. Akusibona lokhu kuphela. Kodwa sizibonga nangezinhlupheko ngokwazi ukuthi so kulosizi esiphila ngaphansi kwalo nokuhlupheka esiphila ngaphansi kwalo emhlabeni. Thina silwela ini ukuthi sihlale kuphi ekukholweni ukuze sikwazi ukuzibonga nathi. Ngokwazi ukuthi kuhlupheka kuveza ukukhuthazeka. Njengoba-ke kuhlupheka awukuthi-ke ngiveze incwadi yaJakobe esahluko 1 kusukela kuverse 3 noma verse 2. Incwadi yaJakobe njengoba ikhuluma le ncwadi yamaRoma nje ikhuluma ukuthi sikhuthazeke njengoba kuvela unqoba ekukhuthazeleni. Incwadi yaJakobe esahluko 1 umfundele verse 2. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, uma-ke singene ezilingweni anothi ngokuthokoza kodwa. Asithi yini? Ukuthokoza kodwa.
nazi ukuthi ukuvivinya ukukholwa kwethu vinywa kokukholwa lwethu kuveza ukuthi kumele sibambelele sibekezele. Kepha lokhu kubekezela lokhu makube nomsebenzi, makuveze imisebenzi yokuthi singashodi ekugcoleni bethu, kepha sipheleliswe okholweni bethu. Akukho lula-ke. Nakhona futhi utheni ukuthi uyakholwa nje ungayazi le ncwadi le kunzima. Ave kudabukisa ukubona amakholwa emaningi le iBhayibheli engalazi. Amakholwa asakhuluma abafundisi. Phela abafundisi bebefundisa abantu bazivikele eBhayibhelini. Abafundisi manje sebefundisela abantu ukuthi kube bayava kahle esontweni. Baphathe iminikelo. Abantu sebeyasonta, abasakholwa. Abantu sebeyavakasha emasontweni. Manje le nto yokukhuthazela lokuhlala ezwini isumthwalo kubantu ukukhuluma ngayo. Babona bangabakhethiweyo, bangabagcotshiweyo. Kepha umuntu ambuza ukuthi lithini izwi? Usho ukuthini lithini izwi? Usho njalo njengoba yini usekhulume kabi ngomunye umuntu akhuluma ngenzondo. Ukuba kuthiwa umthetho ugcwaliswa uthando. Noma ithi incwadi wothanda umakhelwane wakho lokuzithanda. Ugcwalisa wonke umthetho. Awona sakhulume ukwenza leyo nto leyo. Emntwini wakho usaphuma ukuthi ubani ngiyazinyanya, ubani ngimfuna, ubani ngiyamzonda. Usufile kule nto ethi ukukholwa. Ungasizonda isenzo esibi, kepha ungamlahli omunye umuntu. Ingakho kuthiwa masikhulekele nalabo abasizondayo. Ukuba yena nto kaNkulunkulu afuna ukusilapha yona ukuze kuzokwazi ukuthi ugcwaliseke le nto le yokuthula ezinhliziyweni zethu, ukuba ungaqhamuki umuntu omzondayo njalo ukuthi khifi enhliziyweni yakho sekuphelile ngawo. So kulokhu ulingwa kwethu silingwa ngabantu esihlala nabo. Ulingwa ngento ongayazi. Awukazi ulingwa ngento ongayazi. Ngoba ngisho uthando lwemali onalo lukwenza uzonda umuntu oseduze kwakho. Uthando lwani lwemali onalo. Awukazi uzonda umuntu unganakekeli lutho. Ngoba inhliziyo yakho isuke seyithathe yabeka yonke into engalungile wamzonda umuntu. Baningi. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu from verse 3. Kepha akusikho lokhu kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko ngokwazi ukuthi ukuhlupheka ngezinhlupheko sazi lokuthi ngakho ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, kuveza ukubekezela. ukukhuthazela kuveza Ukubekezela sinesiqiniseko. ukuqiniseka kuveza ithemba, Kulesiqiniseko sinethemba. ithemba alijabulisi. Nalo leli themba esinalo elingaphuthi ngokuba uJesu wafa wavuka ezulwini. Unobufakazi obungakanani? Ngokuba kulotshiwe. Wongekho nje kulotshiwe. Hayi mina ngikholwa noma kuthiwa ubhalwe lapho labantu, mina ngiyakholwa kulotshiwe. Anginankinga ukuthi kubhalwe phansi. Ngoba ithemba lakho likude. Hayi mina ithemba lami yilo mama onesiwasho nesangoma sami kubhalwe kude. Hayi ngiyakholwa okukhulu ngithi mina kubhalwe kude. Mina bami kulotshiwe. Kuneminyaka engaphezu komkhulu wake ngoba ikhona namasafa wafikela emangeni, waphila emangeni, wafela emangeni. Manje-ke ngithi mina okwami kulotshiwe kuthiwa ngeke ngiphile ngokudla kuphela, kepha ngawo wonke umoya ovela kuNkulunkulu. Ngawo wonke umoya ovela kuNkulunkulu. So umoya kaNkulunkulu ufanele ukuphile kumina. Ingakho ngithi-ke lithi iBhayibheli kulotshiwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngokudla kuphela. Kodwa ngisikwa kuphela. Likhuluma ngokudla lokunesiswini. Likhuluma ngamazwi, likhuluma ngomoya kaNkulunkulu okumele uphile kuwena, hayi othanda kuwena. Awuzikhetheli. Glory to God. Ngoba nawe ufuna uNkulunkulu amazwi. Ngokuba kuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu, kepha abantu bekhutshwa ngumoya. Ngakho bonke abantu ababhala ngeBhayibheli noma bekhuluma ngezinto zeBhayibheli babemoya munye. Ingakho le ncwadi kuthiwa iBhayibheli ngoba inkulu wezincwadi ezingcwele zabaprofeti abahlukahlukene bekhuluma izwi elilodwa abaphambene ezwini. Bekhutshwa ngumoya ogcwele bakhuluma. Bekhutshwa ngumoya ogcwele bakhuluma. Ngifuna umlomo wakho, ngifuna ukulotshiweyo. Ungangitsheli okuthanda uwena, ngifuna ukulotshiweyo. Mawuzongitshela ngento ethanda uwena, abantu banomona
ukuthi uNkulunkulu ongiphe isambulo ukuthi ngazi iBhayibheli banomona bafuna ukungibeka amabala ngoba emehlweni kwezintambo kaNkulunkulu. Mina angithoma ngelutho wena. Ngiyapha iqiniso kumele sikhulume njengoba linjalo. Singasabi ukuthi sizenze bahle phambi kwabantu ngoba uNkulunkulu akakhethi kuzo bamuntu. Bengifuna ukuveza nje ukuthi ukholo lwethu lunzima, alukho lula. Suku nemini siyalo. Silwa nenyama yethu, silwa nomakhelwane bethu, silwa nemimoya esingayiqondi. Ingakho silwa nemimoya esingayiqondi. Asili ngokwenyama nabantu, but imimoya engena phakathi kwethu esikhathayo. Le moya yasathana amadimoni akhe. Nginika incwadi yezandla sakhe ukuthi verse 38. Kumele sihlale ekutheni sibe ngabantu abaphila ngokukholwa yizwi. Uma sikholwa yizwi siphila ngezwi. Uma siphila ngezwi siyalazi izwi siphila ngalo. Ezololo awukwazi ukuthi uyakholwa uNkulunkulu kepha izwi lakhe aliphili kuwena. Khuluma iqiniso ukuthi ngiyakholwa kepha ngakuphelelisa. Ngisafuna ukukhula. uNkulunkulu ufuna abantu abadala nami uqobo lwabo. Ngiyakholwa ngiphelelisiwe. Ngiyafunda ngiyakhuliswa nsuku zonke ngiyawenza amaphutha. Ngiyangena esonweni. Kepha uNkulunkulu umusa wakhe wongisindisayo. Ukumusa kaNkulunkulu awukho ngaba ngisekho nami. Ngabe kuphelile ngami. Ayikho into esile njengesono bese uqale unembeza. Uma uNkulunkulu ekhethileyo wakugcobela ukuthi wena uphile intando yakhe. Isono wena sifana nesilonda esibhibhayo. Ithi incwadi yezandla Sebebuza bahlabeka enhlizweni. Bathi uPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? uPetru wayesethi, Pendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, Khona yakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi ngoba yala wathini. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Uma sowuzwisela ukusindiswa nokuphenduka kulesi sizukulwane esiphambeneyo, uza kuthinta ngemininingwane leyo ibonayo ku-screen. uNkulunkulu emuhluza kuyenza indlela sofinyelela kuwena. Kulabo abasalindile kuwona lo nyaka lo uNkulunkulu uzoyenza indlela sifinyelele kunina ingene emanzini ngokusho kwembali. Siyacela imikhuleko ukuze noNkulunkulu angenelele kukho konke. uJesu Kristu inkosi. Sophinde sibonane ngokuzala uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu. Elizibhalele umkhuleko. Babe egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena wedwa umoya weqiniso, ilizwi inkosi leqiniso elifikile emhlabeni. Siyacela intambo yakho mayenziwe Nkosi Jesu, uthethelele neziphambeko zethu esizenzayo uNkulunkulu phambi kwesihlalo sakho sobukhosi singenakho ukuqonda. Wena ukwazi ukulungisa izinhliziyo zethu uNkulunkulu, ukuba singabi nakho ukuthula, singayenzi intando yakho sisemhlabeni. Mayenziwe njalo njalo intando yakho uNkulunkulu onamandla, ukusikhuza Nkosi usiyala ngokuba labo bathandayo uyabasola uyabayala. Uwena wedwa othi masishisekele ukuba siphenduke ngokupheleleyo ngeqiniso, sibe ngabapheleleyo nabangcwele ngokuphelele wena Baba wethu usezulwini. Ungcwele uNkulunkulu onamandla, masikhanye isibane singuKristu Jesu kuzo zonke izindlela ezizwayo, nonembeza uNkulunkulu obafikelayo uzobahlungisisa ukuba bapheleliswe bazi ekuphendukeni ngomoya nangeqiniso egameni elihle lenkosi uJesu manje.